Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by Chris, not Utuna. Stivo. Yeah. Yakumula Stivo ngitshela. Nge-11. Yeah. Uma iPirates iqeda ukuwina 2-0. Yeah. Ngathi ngo. Ngathi iPirates ngeke ithathe league. Next game ezolandela izenzani izodraw. Bese ngiyawina. Uma ngiwina mina ngizokhupha kuphi? Number 3. Kumanje nguphi Stivo? Ngiku number 3 manje. Into Stivo okumele ngiyenze manje. Ukuthini? Maintain ini ama win wami. 1-0 3 points. 1-0 3 points. Stivo. Kaizer Chiefs ngisasho namanje. Izophelela ku number 2. Number 1 Sundowns. iPirates angazizuba ku. Stivo, ngicela ukuthi wonke umuntu mangizokhuluma lamagama beka ngabelieve ukuthi iPirates izoqala ngedraw. Into ezolandela futhi idraw. Bese bathi lose. Mark my words. Ngisasho namanje. Yabona ingane namhlanje i15 Stivo. Uzokhumbula amagama. Athi xa utulandela. Stivo. Congratulations. Congratulations kumfofana bafethu namhlanje. Sitholile 3 points namhlanje. Bebathi sibasibizo lamthuthu. Kanti labo lamthuthu bayabila phakathi. Thina singalabo lamthuthu. Ababilayo. Siloku sithulile sibabhekile ngapha emaceleni. Bathi hayi siyadliwa. Thina ngapha eceleni kanti siplana ibhomu. Siplanile le blomu namhlanje 3 points siphelele on the back. Izolo 1 point for bona. Bathi bazoyiwina ileague. Kanjani? Le kamome. Lalela Stivo. Lalela Stivo. Mina bafethu ngiyacela ukuthi iKaizer Chiefs ibumbane bafethu. Kaizer Chiefs supporters asibambaneni kulesimo esinjena. Noma kubheda kusoko kodwa sibambaneni. Sibe into eyodwa. Sibe into eyi-1 bafethu. Siyacela please. Nalama bangahleka benzeni kodwa ishaye etsheni. Ishaye etsheni amakhelwane. Ngeke senze next. Kodwa ke yona phakathi angake inuki league. Angake inuki league. Buka emome.